Sanibonani wey'ngane zakwethu, anginibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ngaphansi kwegama Imfezeko Media. Mina-ke la magama nguMfezeko Ntuthuko Khumalo, ebathi la sibona amagumede. Ngizophinde ngicela ngane kwethu ukuthi uma ngabe usemusha wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, inyanga phansi amhlabalingana ubaba uDr Mkhulu uphike izitsolo zokuthi-ke uboshiwe. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kasabalala-ke imibiko yokuthi uDr Mkhulu laphana usejele uboshiwe-ke ngomunye wosisi okanye okazi laphana abasabalisa lezi zindaba zokuthi uDr Mkhulu uboshiwe. Ngaza kwethu laphana kwividiyo efika mangaza abantu abaningi ngoba-ke bebayikhola indaba yokuthi uDr Mkhulu uboshiwe-ke laphana. Kufike washo ukuthi-ke yena laphana-ke usendaweni yomntakabani uzidlela nje soft life laphana kupholiwe nje kakhulu nganza kwethu-ke akaboshiwe. Angizukwanda kakhulu enganza kwethu, nansi ividiyo sibone uDr Mkhulu laphana ukuthi-ke ngempela ngempela ukhona akaboshiwe nakancane. Nansi ividiyo, sihlale futhi kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelakho. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngila sponsor ngiphuma nje na, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Yes, sanibonani South Africa. Igama lami uyena uMbelambelana uSikhofe Salamba Sadla Mahlase umgqikazi wempahla kazi ingane zophumaphi. Uyu Dr Mkhulu lo. Kunalabantu baloku bekhuluma ngegama lami bathi ngiboshiwe, ngiboshiwe, ngiboshiwe. Ngiboshelwa ini? Kuboshwe igebengu nemgulukudu. Mina ngikhona kupholiwe kudliwa amagrebhisi kuphela. Ah, ngikhona kupholiwe. Ngila kule ndawo eserious le kuthiwa iHazelwood. Le ndawo kuthiwa iHazelwood le, indawo eserious, indawo ehlala igwili le. Kuhlala thina omntakabani la. Ah, wahlala amavukani la, kuhlala bomandoviyani la. Ake ngihlalele nje kupholiwe ngizoyidlela i-breakfast. Angiboshwanga, ngikhona ngiyaphila. Kunalesihlobo esasiswazini esikhuluma ngegama lami esithi ngiboshiwe. Isihlobo esikhulu esasiqothula ngocream esasiswazini. Mina ngikhona bafowethu. Uma ufuna ukukhuluma nami ngena ku-YouTube ubhale DR Mkhulu uzongithola. Ungifonele. Phela tu.